Sekuqubuke enye impi phakathi kwabahlali baseDaveyton kanye nohulumeni wesifundazwe saseGauteng. Amalungu omphakathi athi asuswa ngenkani emhlabeni wawo eminyakeni eyisithupha eyedlule. Bathi ngaleso sikhathi ikhansela labo labathembisa ukuthi kuyoba okwesikhashana izinyanga nje ezintathu. NgoAugust wonyaka owedlule abahlali bayisusa baze bangena ngodli ezitolo zabo kufika kuleli emva kokususwa kwabo emhlabeni wangasese ababehleli kuwo ngodli. Cela ukuthi ukhansela asiphendule ukuthi kumele senzeni makuso elesicutha amaphoyisa siyahloma ngale akasuke ngale angasidubuli ngoba sikhulume nayo ikhansela akafunanga ukusiphendula ukhansela uthulile nje so sicela ungena kule ndawo amaphoyisa sicela ukuthi asidedele singene ngale siyahloma ngale umkhukhu akasidedele ngale. Abahlali laba bathi lapho abahleli khona bagcwele kakhulu kanti imindeni yaphoqeka ukusebenzisa indlu yangasese eyodwa. Clustered like animals. You understand? So immediately when people are dumped, by the way, that was a soccer ground. You know, one, we have taken away the privilege of kids playing in a soccer ground. Secondly, we have clustered people like animals. Here's the land. You understand? It's their constitutional right. Sekuthunyelwa amaphoyisa ukuthi ayoqapha isimo kanti lokho kubavimbele laba ukuthi bangangene kulomhlaba bafuna ukungena kuwo. Bavumile ke nokho ukuthi angeke bayithathe ngodlile ndawo kuze kube bahlangana nekhansela kanye nezikhulu zakwamasipala ngomsombuluko.